akukho into kumele kwenzeke ngoba asikaze sixabane napho ubhuti abakhona, asikaze sixabane futhi asilingani-ke nje nangamandla. Lokhu okwenzeke namhlanje kuyakhombisa abaholi bamabala. Ngicabanga ukuthi laba abasiqashayo akazinicela uxhaso kubona, asixhasiwe uma nibona kunjena nje. Bafowethu ngithathe yona imali abangiqasha ngayo ukuthi bafowethu ngihlanganise nabafowethu emndenini nosomabhizinisi bendawo, siyanenzela lento enhle kangaka. Akuholwa lapho, asixhasiwe. Lokho esikwenzile sikwenze ngothando. Ngiyafisa ukuthi abaholi ngingababhalela iproposal nansi, ngiyayibona. Manifuna abantu, mina ngiphethe abantu. Ngizoletha abantu kuwena ukuthi ufunani. Mawukuthi usopolitiki ufuna abantu woza kimi. Akube yinika sekela ukujikajika. Ngoba ngiyazi ukuthi